Okhulumayo kuso uSibongile. Okulandela ama-exponent properties upart 3. X to the power 2 to the power 4 ngimphinda ngo-x to the power 2 to the power 5. Ithi ngiqale ngemithetho ebalulekile ukuze sizobonisisa kahle lesibalo esithe sanikwa sona. X to the power a to the power b. Impendulo yami ngizothola u-x to the power a ngimphinde ngo-b. Ake ngenze esinye isibonelo sizokwazi ukubonisisa kahle. U-x to the power 2 to the power 3 kufana nokuthi u-x to the power 2 to the power 3 ngo-x to the power 2 abathathu. Ngizobhala la ngaphansi x to the power 2 ngimphinde ngo-x to the power 2 ngimphinde ngo-x to the power 2. Bese ngiqhubeke ngokuthi ngikhethe u-x owodwa ngoba bathathu la. Kodwa ngizokhetha u-x owodwa ngiqhubeke ngama-exponents lanka engithe nganikwa wona. Ngizothola ethi ngitshentshe umbala. Ngithola u-x to the power 2 ngimhlanganise no-2 ngimhlanganise no-2. Kufane nokuthi ngithi x to the power 3 ngimphinde ngo-2. Impendulo engizoyithola ngizothola x to the power 6. Bese x to the power 2 to the power 3 ngingamhlukanisa ngokuthi ngithi x umphinde ngo-x ngithi x ngimphinde ngo-x laba engibatholile le phezulu ngiphinde ngithi x ngimphinde ngo-x. Uma ngizehlanganisa lo x abayisithupha ngizazothola futhi impendulo efanayo. Ngizothola u-x to the power 6 njengoba ngibahlanganisile ngithole okufanayo. Ake sichubekeni x to the power 2 to the power 4. Lana ngizohlanganisa lama-exponent ngiwaphindaphinde x to the power 3 ngimphinde ngo-4 ngizothola x to the power 12. Ngimphinde ngalesinike yona x to the power 2 to the power 5 ngizothola x to the power 10. Ngoba kuno x ababili ngizokhetha owodwa. Impendulo yami engizoyithola ngizothola x to the power 12 ngimphinde ngo-10 ngizothola x to the power 22. Lena impendulo engiyitholile.